Khona-ke udume ngani wena? Ngoba phela lo muntu othi angimmise oza ngoNovember, mind you, construction company. Engazi kahle ukuthi lo mntwana is set for life. A very well-known construction company la eSouth Africa. Noma ngaba nezimali nje, anginendaba mina nezimali zakhe ngoba ekugcineni kosuku angimthandi. Ngeke uludle uthando sisi. Yabo uthando nebele angeke ukusuthise mntanami. Kodwa mawuyasho nje uyazi ukuthi uyazokwazi ukungilobola. Oh. Ngangibathi ngizomthatha mama, ngithanda ngithathe ngizomlambisa ekhaya cha mama. Umama nawe uyasebenza right. Nami khona training engiyenzayo ukuthi nami osibenzelela mama ukuthi kuphele lo nyaka lo. Onyaka olandelayo sobe sitshayisa khona ukuthi sisasingana. Aw. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Live TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungsta. Namhlanje simenye usisi omncane othi-ke naLungsta akusondele nginenkinga la ekhaya kumele ngikhulume nomama. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Cebingelela babukeli beBlack Live TV uzisho igama. Sanibonani babukeli beBlack Live TV. Igama lami ngu-Andisa wakwaNtuli. Yimina obebabizile namhlanje ngoba kukhona inkinga esibhekene nayo ekhaya uma. Shuthi uyahlupha uma. Uma ngethi ezinye izinto uma kodwa Kwenze njani? Umana umuntu ebengikhuluma naye but lately siba nenkinga. Inkinga ekuthenini kwesontweni ngike kwakhulunywa indaba ukuthi njoba kuJuly kuyakhethwa kwesontweni labasindisiwe la isonta khona. Mesonta ke khona kube khona umfana ongikhethayo nami. Oh, okay. Mengikhetha-ke lo mfana loyo-ke uyamspoil uma yamthengela yonke into. Naye uyiva egqokile kumanje ulisindela ukuthi mekuphela inyanga uyohamba umkhethisa imoto. Ayibo. Sekusethwe ngisho i-date yokuthi ngoNovember ngizolotsholwa. Uzolotsholwa. Mina ngikho lapho. Okay. Angikho lapho. Uma naye lezi insuku asinokungazwana. Mawuthi-ke na awukho lapho akhathe usukunyiswa yaba kanjani i-response yakho? I'm sure uyasukunyiswa kuthiwa phakama phambi kwebandla uvume. Angizange ngisukume okwaba yinto leyo yadala ingxabano phakathi kwami noma ukuthi ngobani ngasukumanga. Pho i-date iphuma kanjani? Bafika ekhaya. Okay. After lokho phela kuzokhulunywa ukuthi inedala ukuthi ngasukumi na yonke leyo nto. Kodwa phela njengengane-ke ngehlela ngezansi lapho ngasho ukuthi hayi akuqhutshekwe. Oh. So ingakho namhlanje ngimcelile ukuze ngizogunyuluka konke engaphakathi kumina. So manje uvumela ephuzini lokuthi umama uyena ukufaka ipressure. Nanokuthi akhululeke uzokwazi ukuthi kulunge izinto. Kanti-ke bengithethe kuzokhululeka kuba ngisakhululekwa emva lokho kusangibambela ukuthi angizange ngisukume esontweni ngamqhatha phambi kwabantu. Noma bafika kabamfana yakhulunywa la ekhaya kodwa usanalokho ukuthi akakwazanga ukuyiqhenya ngami esontweni. Ngaleso sikhathi wamphuca lokho. So manje-ke umama ngoba uthi bayothengelana iy'moto, wena umiphi ngoba ngikuzwa ukuthi-ke nawukho lapho? Mina kahle kahle into edala ukuthi ngize ngibiza namhlanje la ukuthi ngimtshele uma ukuthi kahle kahle angibathandisisi abantu besilisa. Uthanda abantu besifazane. Uthanda abantu besifazane? And uma njengoba libele enza yonke lento lena mina vele ukhona umuntu engithandana naye. Okay. So uma wakho akaze nakuhlalise phansi mhlawumbe nikhulume ngazo zonke lezi zinto zomjolo? Akaze akubuze ukuthi wena ufunani or ukhona umuntu omthandayo? Sike sinakho ukuyikhuluma kodwa sigcili kuyona. Siyayikhuluma kube ukuthi siyadlula nje kuphela. Kuthiwa usujoyina noSibanibani kodwa yavaleka lokho leyo nto leyo after umfana eseshilo ukuthi ufuna ukuza la ekhaya. Kwawuyena umuntu umuntu obalekile njengamanje empilweni yakho ukuthi uzothola inkomo ngaye. So ngoba kuzoNovember, angithi ngoba uthi kuzoNovember bazolobola. So uma wakho uyena okufana nokuthi-ke wena uvumele wena ngobona awuvumanga. Ngakhathi-ke sebefikile la abasemzini kuzokhulunywa le ndaba wavuma yini sekukhona bona? Uma wayekhuluma. Wena wawuthula? Ngangithuli. Mina into engayisho lapha ukuxolisa ukuthi hayi angikwazanga ukusukuma ebandleni. Ngiyakuxolisela lokho. Wathi yini isizathu?
Uma wathi hayi for sure kwaba yiphutha hlampe wasaba, wayesekhuluma nje phela ukufihla ihlazo. And kuze kube namhlanje akaze angibuza ukuthi indaba ngingasukumanga noma Okay. Yebo. So noma sebefikile la ekhaya-ke akekho wabuza umbuzo ukuthi-kena hawu sisomncane waye ungasukumanga? Khona wangibuza, ngasho ngathi mina hayi kwaba uvalo lokuthi ngisaba ukusukuma phambi kwabantu, ngicabanga ukuthi uvalo ilona olenza lokho. Okay. Ukuthi ngingakwazi ukusukuma ebandleni. Kodwa-ke uma konke waqhubeka. Wathi hayi uvalo ucela nimxolele, yagoqwa nje indaba kwacaca ukuthi kuze kukhipha indaba ye-date. Ngithuli, ngihleli nje ngiyisimungulu. Uma uyakhuluma kuyahlanganisa yonke into. So uma wakho ujike wayi-mouthpiece yakho, kwawuyena umkhulumi. Iyona yonke into ayiseba yimina. Okay, uwumuntu okanjani ngoba phela kufanele simlande sizohlala naye la. Umtshele lolu daba. Yo ma, ngakho ngize nganibiza namhlanje, into ebengicela ukunibizela yona. Ngoba ngiyazi ukuthi mina ngeke ngize ngisithole leso sibindi leso. Esokuthi ngifike ngimhlalise phansi soba u2. So ngakho bengicelile namhlanje umuntu onolaka. Ngiyasaba nje ukuthi mengase kuthiwa uyezwa, kodwa ngiyazi ukuthi ekugcineni nizofanele amukele ngoba lo muntu abaze banquma naye mina angikho kuyena nawe uyayibona leyo nto kodwa engikaze asho-ke phela. Angiyazi asho. No, I understand. But you understand ukuthi umphuca imoto like 2 years. Uzomphuca nje emlomeni iqatha. Hayi kuyoxola bandla la ekho. So lo muntu wakho-ke onaye-ke uyayibona i-future, uyabona ukuthi nizoba nayo inqubekela phambili. Ngiyayibona i-future. Uyayibona. Ngoba yena umuntu engimthandayo. Yena umuntu omthandayo. Yo, okay, sizomlanda uma wakho, simhlalise phansi, simtshele lolu daba. Nezwela-ke babukele emakhaya ukuthi umama angazi noma ngimbize ngokuthi uyena iqhikiza yini kodwa uyena obekhulumela indodakazi. Indodakazi ayikazi ivume ukuthi iyawufuna lo mshado ngoba uyazazi yena ukuthi-kena uyithandela ubulili obufanayo and ukhona umuntu wakhe. Nangoku ezophuca imoto-ke manje ngoba indodakazi isi-ready ukuthi ilikhulume iqiniso. Asimlande. Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV, sesimlandile umama, sesihleli naye la. Sawubona. Ngiyaphila sisi. Igama lami kulungisa kwa-Black Life TV. Uhlelo luthi inkinga zomndeni. Simeme undodakazi lana wathi-ke ucela sisondele ngoba kukhona ungwazani kahle enakho. But-ke before ngimneze ithuba ususibizeleni, ngisacela ukwazi nje ngobudlelwane benu uthi njani i-relationship yakho naye? I-right. Awave i-right. Sithanda sami lesingolona. They-close like that. Ayibongo wami lona. So, akathe ungixoxelile ukuthi-ke na khona wacela isandla sakhe emshadweni. Kwakuwusuku onjani lolo kuwena? Hayi. Asinothi ngithini. Hayi qale khuluma sinesikhathi. Kumnandi nje yazi ngiyajabula. Uyazi nawe how ingane yakho nkosiyami. Nawe usubona nje ukuthi amandla nkosiyami ngikhulisela. So umyeni umuntu onjani? Umfana okunkekaka, umfana right nkosiyami. Okay. Ophilayo nje uyaphila le ngane. uNkulunkulu mkhulu bani. Mkhulu. Hayi wazamncoma-ke bo. Hayibo, nami ngambona yabona ngaqhamuka lana nje. So amalobola a-ready ngoNovember? Hawu, ngoNovember nje ziyakhala. So as umama nje uyaphithizela up and down. Usuyimeme zonke izihlobo. Bayazi nje balindele. Uzobhiyozwa la ekhaya. Yes. Hayi kuhle impela. Awungitshele wafila kanjani ukuthi-ke akasukuma ngaphathi bephakanyiswe esontweni? Because uwalisho lolo daba. Ngiqhamanga ngabuzwa lobo buhlungu lobo kodwa ngiyacabanga ukuthi ngiyamazi inkosi yami nomahloni umntanami. Mhlawumbe kwaba leyo spotlight leso ukuthi abantu abangaka uyabona so naye ngezwe vele ngitshela dada ukuthi hayi washo njalo asaba lokho so nga-understand phela inkosi yami nokuthi ngiyamazi izinto zakhe uyathanda ukuthi kube into nje eba-under wraps singaveli izinto yabo so ngatshana mhlawumbe wanqena lokho ukuthi kuzokwazi abantu abaningi. So akhathi befika abasemzini bezo-addressa leyo issue wafika kwazi ubachazela? Hayi sayikhuluma nje. Nayikhuluma kahle? Yakhuluma. So nambuza-ke wena usumbuza-ke ukuthi-ke na Andiswa uyafuna nokushada?
Sike sakhuluma nje ngakho ngambuza mina ukuthi u-ready ngabona u-excited impela naye. Ngaphandle kokubona ukushilo ngomlomo wakhe. Uke washo. Uke washo. Uke washo ukuthi nawe uyazibona nje impela bese simchumile. Ngizwe kuthiwa-ke naye umyeni wakho uzokuthengela nemoto. Usuyithatha le. Hayi vele uxoxelile u-Andisi. Ayike naye. Kusamfanishilo wathi nje mama. Hayi mina ngikhathele phela ngangixoxela ukuthi hayi nathi phela sesibeka uthe kwangaboniswa namanye amakhosikazi ukuthi enayo kwenziwa ubhaskidi ke bese kuzolotshola. So ngixoxela ukuthi hayi sengibuya kwenza ubhaskidi kamlingani wami. Ngithe hey hayi ngaba nje nenkinganyana nje edrobheni. Ngibele itekisi wasethi hayi ma hayi lento yakho yamatekisi hayi uzonothi mhlambe ngolosihlanu oluzayo nje sihambe impela segaraji silanda ngazi. So ufonela umkhwenyana wakwakho umxoxela lokho kufanele ngabe udodakazi ufona yaxoxa lokho. Hayi boss yakhuluma nomfana uyafona nje usikhuluma umfana uma ngibuza impilo nje sixoxe nje. Oh okay. So senaleyo relationship. Okay, u-Andisi wakunento afisa ukutshela yona la. Okay. Uzomnikeza ithuba nikhulume. Ma namhlanje khona into engibe ngibizele yona. Njengoba abantu baka Black Live TV. Angazi ngizoyiqala ngaphi le ndaba. Ingakho ngize ngababiza ngoba bengisaba ukuthi sikhulume sisobabili. Ngoba ngiyazi bengeziphele kahle and umuntu ojwayele uba nolaka. Ma umnyeni leni ngipha yena mina ngeke ngize ngisho ukuthi nomnyeni. Engipha yena. Akusi umuntu engingathokozela ukuthi ngibe nempilo yami yonke. Kahle kahle ngumuntu Imali isuka malini le ndaba? Excuse me. Just okay. Isuka malini le ndaba ukuthi wena impilo yakho angikuzwa Andisi uthini? Ma bengifihla yonke leminyaka le ukuthi kahle kahle mina ngithanda impilo efana nobani. Ini? Mama uthi ubulili uthini? Mhlawumbe mina ngasizwe isiZulu. Uthini? Uthini? Uthi-ke nothandana nentombazane. Hey. Bangumeza abahle. Uthini ngikuzwa mina mhlawumbe yini lento enifunda esikoleni noma ungichazele mhlawumbe ngolunye ulimi ngibuze kahle uthanda amanye amantombazane bakwenza kusukela nini Andisi? Since when? Angizizwa mina into eshoyo. Ma kusukela kudala. Kusukela kudala. Oh okay, so mina udelulu solulu titito busy up and down mina ngiyalungisa wena uyasho ukuthi hayi Ma ukuthi ungafuni ukungilalela mengichaza. Makuthiwani ngilalelani sis? Ngilalelani njengamanje awunikeza isikhathi sokuthi ngikhulume njalo ngisho ufike abantu befikile la ngesonto ngize ngingakwazi ukusukuma esontweni. Ngathi noma ngizama ukukhuluma washeshe wangivala ezintweni eziningi. Ngikuzwile usho ukuthi yena wazama ukukhuluma ngakusho ngomlomo wami. Ngangenayo ichoice ngoba mengithi ngizama ukubeka okunye wawusheshe ukugqibe ngokuthi hayi kuzofanele silungiselele ingabe ngisazi ukuthi ngizothini. Oh. So akhe ukuthi okwazi ukuthi uthanda nabanye amantombazane. Kubukhona sis. Ikuphi sakho nabanye amantombazane? Khona wayizwaphi ke nje leyo yamanye amantombazane? Yiphi leyo ntombazane sibindi sakho? Sikaxa sesibindi. Yazi ubasted wesibindi. Yikuphi khona? Khona naye. Angizwanga? Ukhona. Ukhona. Imani guys azangizwa kahle mhlawumbe kuyadlala. Khuluma Andisi. Anisona mhlawumbe siyadlala. Ushilo wathi nolaka manje ngiyambona la ukuthi-ke na uyasaba but ngicela ukukhuluma ukhululeke because i-chance yakho le ukuthi umtshele iqiniso ungalokhu edrega umkhonyana wakwakhe as if uzoba khona amalobolo azoba khona ngoNovember. No azoba khona. Hayibo imani kanjani amalobolo ungani uyasho nje ukuthi uthanda abantu besifazane. Ibaphi abantu besifazane? That's what I'm not getting. I understand abantu besifazane bakuphi bakwenze njani sisi? Like uqhamuka nalento uyithathaphi uyizwaphi la ekhaya wakwezwa bani thiwa mhlambe ushade nentombazane noma ushade nomfana hwe Mana ngeke ngazama ukumchazela namculo ukuthi hayi kunenkinga khona ingathi isikhathi esiningi hlezi ekhuluma nawe ngezintweni ngoba mina ngisho mesikhuluma nje kunzima nanokuthi ngibambe ikhona ngoba ngiyazi yonke into esikhulumayo izobe ingekho futhi mina angimuzwa ngazi ngizothini. Amuzwa makutheni yena akaza kushoke lokho mina cabanga
Ngihlezi nje ku and the other day kade bekhiphene so I don't understand. Kade kukhiphile. Bayithi asihambe siyoshawa. Nahamba noshawa umoya. Bathi-ke uyayizwa indodakazi yakhe iyasaba ngisho nanokukhuluma nawe. Uyayizwa ukuthi-ke na ukuphakamiswa akuyona into ayifuna and unayo umuntu athandana naye. So umuntu athandana naye vele naye simcelile ukuthi asondele khona ezomu-introduce kuwena. Yeah, uzombona naye ukhona. But okubalekile ukuthi yena uzizwa kanjani. Ukuthi wena ufunani or ufisani akusho lutho. Angazi njengamanje nje ngi-confused because I'm like my thoughts are so conflicted because ngiyazibuza ukuthi ayibo okay. Angazi ngempela ngizizwa ngiphelelwa amandla angizwa ngizozala amabele. Naleyo ntombazane enye inkinga leyo. Bohlezi ungitshela ukuthi ufuna banzukulu, ufuna kugcwala inkomo. Manje naye lo ngithandayo ushilo wathi naye uzoletha inkomo. Inkomo zayo zamabele. Masi simanje siphila esikhathini samanje umuntu uyakwazi ukuyodonate, ngithola isifemto nami ngizokwazi ukuba nengane njengawo uNkulunkulu. Okay, ngikusho ngizohamba nokwenza emzimweni lokho angazi. Bathi-ke ngicela bandla Andiswa umqondo uma wakho umtshele ukuthi yena amalobola kufanele eze. Because right now wena ukwazi ube vocal ukhuluma iqiniso lokuthi awufuni ukushada nomchunu. Hayi iyona futhi into ebengiyibizele yona la namhlanje ukuthi hayi mina angiboni nanokuthi angithandi kahle angithandi yonke lento yamalobolo nokuthi hlanganiswe nomndeni wakwaMchunu ngiyaqinisa ukuphoqa kodwa angimthandi. Ichilo nje lelo sisi elikhulu kabi lelo ngitshela lona. Kwakhona ubaba wakhe ngizomtshela ngithi mina leyo nto leyo. Phela manje wencabanga Ngiyima ngicela ungiphe njengamanje nje construction yaleyo sentence ngihlala phansi nobaba wakho ngimchazela ukuthi wena uthi inkomo zakamacingwana ayijike ngoba wena usudecide ukuthi wena uzozala amabele ntombi kuzofika inkomo la ekhaya zamabele. Mina kodwa uyayizwa into engishona ngendlela engizizwa ngayo. Awufuni ukuyizwa ngiyakuzwa sisi. Yazi ngiyakuzwa. Ngisho ukuthi mina nje manje asichazele ubaba wakho simchazela sithini. Naseqaleni mama ngichazela kanjani ngoba phela angikukhiphanga ngomlomo ukuthi yebo ngiyavuma ukuthi ngizomlobola. Nangekhathi futhi kukhona ngizokwazi ukuthi ngiyovuma kodwa la ekhathi kwenziwa futhi kufikile abantu bakhona la ngesonto. Kwakuwena okhuluma. Kwangabuzwa ngoba I'm under the impression yokuthi ingane yentombazane like every other ntombazane nami nganginephupho lokuba uMrs Sibanibani. Nawe ngiyakuthemba ukuthi nawe we are in the same shoes kanti wena no you are in your own direction ntombi wena ufuna ukuyozala amabele. Angikaze lo ngazalwa mina ngikaze ngikuzwe sisi and I don't know ngempela ukuthi siyenze njani ke mayisinje. Ngithini kubani makuthiwani? Awusho-ke ukhalela kakhulu ukuthi indodakazi yakhe ithanda umuntu wesifazane noma ukhalela kakhulu ukuthi uzolahlekelwa umchunu. No, yabona njengamanje angifuni ukuqamba amanga. Ngiphoxekile. Yabona nje umoya wami ngikuzuhlela emaqalaleni. Zansi ke because ngabe kuthiwa ke mhlawumbe ke uthi ke khona omunye umuntu wesilisa. Ntombazane. Ngizoyixoxela bani athi khona enkonzweni. Uzobabukela ubani ke abanye omama abaziyo ukuthi kwenzakalani. Ngizoyithi uqeda lapho uzongifaka ku-TV isibindi sakho. Isibindi sakho ntombi uzongifaka ku-TV. So ngulala ingane ngiphila. So manje ngoba esho Andiswa ukuthi wena ubukhuluma kakhulu uma kukhuluma abantu basemzini uzokwazi yini ukubatshela ukuthi lento isi-off? Ngibatshela kanjani ntombi? Wena nje ungayiqala kanjani? Ngeke phela usakwazi ukuqhubeka ngoba useshila. Hayi asazi kusho ukuthi yena uzoyifonela noma mhlawumbe atshela ubaba wakhe mhlawumbe uzomina nje bandla. Yabona nje bethi mina ngikusho ukuthi mina ngiqhikiza ngikhulu. I'm taking a back seat kusukela namhlanje phinde nje ngizwe ngithi vu. Ngowami umlomo mekuza kule ngane le. Bathi-ke angithi uthe une-relationship nomchunu niyafonelana almost every day nithembisene ney'moto which means kuzoba lula ukuthi ukhulume naye umtshele. Ngenza njani ngiphula inhliziyo umntana bakhe. Ube oneni kubani
ubani wamlimaza ubulele bani lo mfana ukuthi engaze aphulwe kabuhlungu kangaka inhliziyo ingane yabantu iyimisele isiyibonile imbali yayo uyayikhetha hayi wangiphoxa ngani Ulala umchuno noma indodakazi yakho ihappiness wenzeni but bengathandi hayibani and ungasukumi kwakhe esontweni kwakufanele kube indication leyo ukuthi kena akafuni akafuni kanjani mina Andiswa ngimazena njengoba umbona nje uvela azenze isithithithi kanje kanti uyazena ukuthi uza nezinkulu indaba yazenza utitito nje umbona nje bengathi akuphelelanga kanti uyazazi hayi okumnandi ukhona usinakho umuntu wakhe hey abantu ukhona usinakho nje banani usinakho ukhona uzowenzela ukuthi I-introduce kuwena nibonane khona ezogcalisa lento ngoba ke nasebekhathele ukuhlala kanje hey no-Andiswa uyakukhumbula njengoma wakhe ngoba uthi sekune-tension after lento yasesontweni i-tension yani ibike yaba khona nini i-tension yazi kodwa uNkulunkulu wami Andiswa wayikhona nje ukuthi uzomfaka ku-TV iyiphi leyo tension just the other day besihleli sibuka ama-outfits ku-online ngimkhombisa ama-traditional attires sincoma kumnandi kunje ya sekune-tension ngoba nakho kumele ungikhombisa amabele phela ngoba uthanda amabele kodwa namanje ngisabona ukuthi kahle kahle awunendaba mina ngendlela engizizwa ngayo eyiphi ntombi yiphi leyo nto bemele yini Andiswa wayikhuluma ukuthi wena ungibize nakho sihleli manje ingoma ubujabulile yonke into ufuna kushintshephi manje ngoba phela njengamanje still ngizwile ubuhlungu ngiyabuza ubuhlungu ngizothini mina ebantwini Andiswa umndeni la ekhaya uzofesela ubani anti bakho wazanga ukuthi bakuthanda nje uJesu ayishem mabukele emakhaya usinakho ngicela sami somlanda khona naye ezokwazi ukuthi kena ayikhulumele asho elakhe isayidi ngoba phela hayi ngathi umama akangeni le ndaba but mhlawumbe masebona usinakho uzobona ngempela ukuthi indodakazi yakhe imisele ngalokho asimlanda usinakho ake sesibuyile babukeli sesimlandile usinakho sawubona sinakho unjani ngiyaphila ubani lo hlele duze kwakho ngifuna Andiswa into wazami enemisele uyamazi lo bengimazi ukuthi ngimazethombeni mazethombeni abengifisa ngihlala naye phansi kanje indodakazi yakhe engaphathekile kahle ukuthi sebengomkhethela umuntu yena angangisele ngokuthi aqhube naye angijabulise ngendlela mina ngikwenza ngayo so wasizwa kanjani nje uzwa kuthiwa yasukumiswa ngenkani ngizizwa ukuthi ngijabule egcina ukuthi nami ngizokwazi ukuthi ngiqondane noma wakhe ngimtshele ngendlela azizwa ngayo Andiswa khona ziningi izinto engifisayo ukuthi ngimenzele zona ezojabulisa uma njengani lokuthi ngoba thi bezolotshola nami ngakhona ukwenza lokho kuyikhona ukuthi bengakwazi ukuthi sizomisana kanjani bese sikhuluma sobabili naye bese ngazi somtshela kanjani so manje ke nalithuba lakho ngakhuluma nomama sawubona mina sinakho mama obethanga ngingafisa ukuthi akhulume nawe ukhuluma ntombi sokhuluma kahle indodakazi yakho mama engithandayo engijabulisayo hayibo ngiyalingwa uyandisa uqala nini lento Sesiyohlala isinyaka wesithathu hayibo ngizokuduma ikhali uthi ubani usinazi ubani sinabo sibenza njani ke mama ntombazane ithi mama bese ucela ukuthi mama ukwazi ukuthi ustophe namalobolo azofika November azocela yena kodwa nami bengakujabulela ukwenza lokho ukujabulela ukwenza unani usuyiveze ngani nakhona kuthi uzocela amalobo wakwezwa kuthiwa kulotsholwa ku-TV iyona into engihlangene ngayo leyo ngihlangene ngo-TV besifisa ukwenza lokho kuyikona mama ukuthi
bese ngathi uqala sikwenza kanjani lokho ukuyiveza kuwena mama ngoba yena besaba ukwenza lokho. Oh, nathi mase nihleli phansi-ke nenze upillow talk lo 3 years wenu nahlanganisa i-TV ukuthi nizocela amalobolo nge-TV. Mabe kuyona ndlela esingazi ukukhuluma ngayo nawe. Ini yona Andiswa kusukela nini? Kusukela nini? Yini isikhathi ngikuzala wangilandela i-TV mina ongazi mhlawumbe mina ongazi ngakuzala ku-TV. Khona-ke udume ngani wena? Ngoba phela lo muntu othi angimmise oza ngoNovember, mind you, construction company. Engazi kahle ukuthi lo mntwana is set for life. A very well known construction company la eSouth Africa. Noma ngaba nezimali nje anginendaba mina nezimali zakho ngoba ekugcineni kosuku angimthandi. Ngiyabona uthando sis. Yabo uthando nebele angeke ukusuthise mntanami. Kodwa mawuyasho nje uyazi ukuthi uyazokwazi ukungilobola. Oh. Ngibathi ngizomthatha mama, ngithanda ngimthathe ngizomlambisa ekhaya cha mama. Umama nawe uyasebenza right. Nami khona training engiyenzayo ukuthi nami osibekezelela mama ukuthi kuphele lo nyaka lo. Onyaka olandelayo ngisuke sitshengisa khona ukuthi sisasingana. Oh. So uyathembisa ukuthi kena nawe you working towards ukuthi uze la ekhaya uzomcela. Oh. Nivumelene ni. Yebo sivumelene. Andisuhlangana nabantu ngami. Ma angihlangani nabantu. No, sisi that's what you are doing. Uhlangene nabantu ngami. Nihlale nibe nama tea dates ngegama lami. Ma wakho. Ma kodwa yena umuntu ongijabulisayo nje. Uyakujabulisa. Ngibuza ukuthi uzosutha ibele yini? Shiya wonke lamabhizinisi lawa. Bengisakubalela i-construction unamatekisi. Okwesibili umuntu enimthathela yena mdala naye. Izinto ngiyakwazi ukukhuluma naye. Wena unangaki ngoba ngathi una 16. Lokho akubalekile ma kodwa kusalayo mina naye. Phela like abona lento engibizele yona la. Honestly ayihlangani kumina like to be honest bandla awuhlangani. Ayihlangani bandla. Bathi ithuba kodwa manje sitshengise kwenu sizophatha kanjani. Yini eniphathayo niphathani? Bathi-ke before ngihambe lana ngicela ukwazi ukuthi-ke now what's the way forward. November usendleleni imoto ngizwa ukuthi iyathengwa ngiyokwazi ukuqhubeka usulazi iqiniso sebephumile obala. Imoto is a gift to me. Imoto ayihlangani nomshado wakhe. Mhlambe iyona ezomkhumbuza akumlahlekeli. A gift to you kanjani ngoba awudingi ukuthi kena unikeze imoto ngenxa ukuthi uzothatha ingane yakho. So bezokunika nje. Usipho sami. For nje. Ungithengela imoto umfana ngoba ebona ngideserve. Okay. Yena usisi-ke akaqhubeke kayodla ama-crumbs lawa afuna ukwadla. Why wena ungashadi naye lo mchunu ngoba ngathi uyamlwela? No, angilwani mina umfana. He's a very good boy shem. Njengoba kade ngikutshela. Angeke ngize ngihlambalaze ingane yabantu ngoba nakho ingane yami isikhetha ukwenza ngendlela eyenza ngayo. No. Umfana ukhuliswe kahle ube ekhaya right. Umfana nje bengineshow ukuthi ngineshow ukuthi mina njengoba ngiphuwe kangaka incane izolimala le ngane yabantu mayithola lezi indaba lezi. And into ebuhlungu ukuthi yini lo ayiyeke lento ihamba isikhathi eside kangaka. Bengakwazi ukungitshela ngalesa sikhathi. After the meeting bekune meeting angithi uhluleni ukungitshela ngelanga le meeting. Ma wawujabulile. Ngelanga kwazi ukuthi bayeza abantu bakamthunu kwakumele ubize bonake labantu bakho be-TV. Usho ngalelo langa. Yini uyeke lento ihamba inyanga engaka kube ikhani wena ke manje usuvela ukuthi no wena you okay ngama boobs. Shame. Ngoba ethu sinakho ubhuti mdala. Angikwazi lokho ngikuzwa ngapha. Phela ibona abasebenza home affairs ababhalisa ama-ID abantu. Ma awukaze ma wambona ma ngisho ngihamba naye nje abantu baye bathi ubaba wami. Ngekathi thabile nakho angathi ubaba wami. uNkulunkulu wami Jehova. Kanti ukholwani mntana Mungu abazoba namangaka? Wena ubonaphi sinakho? Ngawe ngitshengisa ithumbe zangabuza phela mina ukuthi lo muntu. So wazi yonke into nje yenzeka empilweni kaAndiswa. Ngo-Andiswa ngiyamthanda Andiswa and ngimisele futhi ngawuthe phambili naye. Uzoyimisela lo. Okay, iway forward ithini? Andiswa uthamalobolo awangezi. Mekuthi uma futhi uyaqaka ekutheni namtshele mina anginankinga ukumtshela umchunu. Seyodlulisa umyalezo endleleni. Inkinga sesungamtshela. So uzomnyeka amtshele yena. Ngamtshela athi meqeda abe ngihlanganisana namsuitcase futhi. Ngihambe ubone nenze njani ngoba la kwami la
angizukwazi ukuhlala nechilo mina. Uzomxosha futhi la ekhaya? Cha, ngimxoshe sisi. Phela ngisho ukuthi mina ngoba yena ukhetha ukuthi ayiphathe. Yakahamba uyiphathe emzini wakhe phela ngeke sibe abafazi emzini owodwa sibe babili. Okay, if-ke na bengekho uSinakho eshela ukuthi akekho ready for umshado. Akekho ready, that's fine. Yabo lokho ayingaphila. Inkinga ukuthi-ke na unoSinakho. Inkinga yami la isekuthenini not only did she disrespect umndeni wami nesibongo sala ekhaya ngokuthi athi yena akafune kulotsholwa. Okay fine, ngeke ngimkhethele, angiphili kuyena yena owazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe njengamanje. But secondly, azongilethela omunye umuntu osifazana angitshela ukuthi yena ufuna mina ngibe okay ngalokho. Mina bese ngitshela umyeni wami no baba usaphumile uye kwi-date nani nentombazane. So umyeni wakho-ke yena uzomtshela? Obvious kuzomela ngimtshele. Because naye is anticipating indaba yokuthi ngoNovember kuza abantu la ekhaya. Njengomuntu omaziyo cha uzoreact kanjani ke? Asazi ngoba phela intandokazi yakhe le. But nje angiboni. Awuboni. Angiboni shame. Andiswa uthi uma wakho-ke noma ukhetha ukuthi amalobola wezi ukhetha uSinakho. Ucela upakisha. Why singalindi? Ngoshe ekhaya lami. Ekhaya lababa wami nje. Okay. Asimlindele ubaba wakhe decide. Yeah, I think asilinde ubaba usumtshela udaba likhuluma. Kodwa ke wena Sinakho I don't think yena kuzomela umbone ubaba. Usiyomona usoxhumana neinkomo zakhe. Ngabe kwakwenziwa kona lokho niyakwazi nini? Kodwa mama esikhathini samanje ngibuza ukuthi khona yini umuntu omaziyo wena owake wathi ulethe inkomo kubo kwentombazane eintombazane naye. Akhona La ekhaya kunamasiko, sihamba ngamasiko la ekhaya. Sizohamba siyobika empepheni, sibika ba. Uyakutshela umuntu wakho. Noma nihleli kwi-pillow talk niyadiscussa le. Uzobika mina. Oh. Andiswa uzizwa kanjani usumtshela uma wakho? Ngizizwa ngikhululekile kodwa ngoba lento ingakubi nesisombululo ayi. Phela ngokwakhe uthi ihamba la ekhaya but yena ubaba wakho akalazi lolu daba. Futhi uyena kufanele aluzwe. Hayi sisizozwa ngobaba. Kodwa mina ngiyibona ngihamba la ekhaya ngenxa yomuntu nje ebengingamthandi, ebengiphoqele ukuthi ngenze izinto naye. Wakhetha ukuthi uyothatha ethandweni intombazane ntombi. Andiswa ubaba wakho ucanga ukuthi uzofila kanjani? Ngiyazi yena uzobe ephoxekile kumina kodwa ngeke azafike esinqumeni sokuthi ngize ngiphume la ekhaya. Okay. So Sinakho siyabonga ukuthatha isibindi uzohlala nomamezala. Angazi nizobiza kanjani wakho but ke na I hope uzolenza iqiniso kuAndiswa. Ngiyalenza ngoba usekhethe wena phambi komhlaba wonke. Wazotshela noma Sewuyisole ntombi. Asithembe ukuthi uNovember yofika uhappy. Sicela i-chance mama. Hey wamntana yabona nje mhlawumbe uma wakho unika i-chance mina nje ngesingami. Uma wakho Sinakho yamazi Andiswa? Uyamazi. Akanankinga. Ngingahlala lapha ngakhuluma naye ngamtshela. Ngamchazela lo daba Andiswa lo angenile kulona. Sekingi kanjani. Wangichazela wathi ngoba uyangibona mina naye serious. Wathi wena akanankinga ukuthi hlale phansi akwazi ukukhuluma noma Andiswa amtshela ukuthi naye engakulethe lezi ekade ebemfisela emsabeni wenzele zona naye nami singakwazi simenzele zona. Ungafisa ukuhlangana noma Sinakho? Ukholwa kuma wakho ekhonza? Yabona. Khonza. Ukhonza ezayo. Oh, hayi. Ngoba phela unkosikazi omdala okhulile osesingini lami nkahlala naye. Ngikhuluma. Mhlawumbe singayizwa indaba lezi ingane mhlawumbe angazi. Uzwe naye ukuthi wafila kanjani. Ngiyizwela ke babukeli beBlack Life TV ukuthi ke na uAndiswa usekubhokozile ithumbu washo ukuthi ke na akakwazi ukuthi ke na aqhubeke nalomshado ngoba yena uyithandela uSinakho. uSinakho uthi uyimisele ngoAndiswa noma wakho yamazi maka ukaSinakho angajabula ngasahlangana noma kaAndiswa babomndeni. Asithembe ukuthi ubaba wakhe maseyizwa le ndaba naye uzokwazi ukuthi ayamukele bakwazi ukuqhubana nempilo Andiswa ajabule. Macengwane ke bakithi sesombeka emkhulekweni. Siyabonga kakhulu. The Black Life TV.